imlozi bala ekhaya okuyimoya la ekhaya futhi uma ohlokelwa ngayo kumele ngitolekele ngoba bakhiphi kodwa banendlela bebheza ngayo nabo basuke bekhona umuntu kosuke nale moya imvamisa yakhona yabe nezinto ezindlebeni eyihlohlozayo kwesinye isikhathi ziyakhala efana nezilili umuntu osuke nale moya imvamisa yakhona yakhupha amanzi usuke uyile moya emandusi ibizwa ngamandusi kuyenzeka abanye bakukhuphe kodwa kanabo uma sumdlisa ukuhamba kodwa nje iningi labo umuntu osuke nalezi zinto engiyibalayo usuke nemoya leyabalezi eminye-ke iye iphakame uma usamenzisa kodwa uma isefikile ekhaya ngezimo ey'thile esuke zisekhaya ifike iduke iyahamba inochuku kakhulu imoya efuna uyinake ngaso sonke isikhathi ungenzi futhi izinto ezimbi nezinto ey'ngcolile uma unayo imoya enochuku kakhulu engathandi ukungcola kuyo ithanda ukuhlala kuyo nongcola so abantu abaningi-ke ukuthi baphumile bayothwasa kuthiwa banemoya akwenzeki uphume uhambe uyothwasa uthwasele umlozi wawuphaselwa kodwa uyaphakanyiswa kuyo usuke uphakanyiswa kumuntu osuke vele esethwasile uma ube nenhlanhla le moya iyakwazi ukuthi iphakame yonke yomnguni nayo umlozi isikhathi esiningi uhambisana nesithunzi izinto ey'hambisanayo ngoba ngelinye ilanga baye bafune uma ukhuluma nabo ume ubamele kwesinye isikhathi befuna bahloniphe uhlale phansi kuqha so imvamisa abantu besithunywa-ke basebenza ngayo bavame ukuba nawo le moya yomlozi ngoba imlozi nesithunywa kuye kube into eyodwa kufana nabantu abasuke besonta uma usuke ubona esontweni lepholofika ngokwethu thina kwedlozi siye sibone imimoya yomlozi ngoba ubone uma kuthiwa sebeyaqala nje bayenza lezi zinto zabo esontweni nje kusuke kuyile moya futhi uyikhuluma kuye emadlebeni njengoba isuke itsizwa kuwe wena kuyisuke ikhuluma ngoba umuntu anezinto ey'khalayo ey'ndlebeni gogo kunezinto ezinjani kusuke kuyile moya esuke ifuna ukuhlandululwa aphakanyiselwe ukuze ezokwazi uma isonto itshiza ezokwazi ukuyizwa ukuthi ithini uma ikhuluma nayo umoya yemlozi-ke leyo bakhona abanye abasebebe nomoya wemlozi umlozi wakhe awuphakamile usebuyele kaningi wahamba yathi uyawuphakamisa abuye athi mkhulu wazi umlozi wami awuphakami usuke unezinto ezimbi esuke zikhona kuyena mhlawumbe kusuke kunemoya engcolile kuye noma ekhaya ngoba ayihlale ekhaya uma kungcolile le moya iyahamba ukuze kufuneke ukuthi mhlawumbe sekuhlathwe iy'nkomo ey'thile seyicelwa incema ukuthi ayibuye ekhaya iy'moya engazwani nokungcola kwesinye isikhathi kusuke kungesiwena ongcola kodwa kusuke kuyikhaya okulo mhlawumbe uma linomsindo ikhaya ayihlali le moya iyabaleka iyahamba kuyenzeka ingakho-ke kuthiwa umuntu kuthiwa unemimoya kumele athole ukhambo oluthile la edlozini esilibiza ngomhlahlandlela umhlahlandlela kuyena uyawucacise yonke into ukuthi kwenzakalani ngomuntu kahle kahle vele kuba yiprocess ngokomthetho kuya ngisho ukuthi akwenzeki uphakanyisela umlozi ungandlulile laphaya kwagrade kumele udlule khona kuqala udlule ukuhamba nomnguni udle yonke into uqede ugide kwesinye isikhathi uma uhaphumile wahamba lokugobela wakho uma ifika uyafika wazi ukubona ukuthi cha kulo mntwana kunale moya ekhona futhi emlozi ukubona kukhona umuntu ogcobe umcako omhlophe nobomvu lowo mcako lo isho ukuthi uphethe unomnguni nomoya emlozi okumele uphakanyiselwa yona ngesikhathi leso kodwa uma isuke sephakamisa ukuthi mhlawumbe wathwasa waqeda umnguni besivela le moya umoya uthi agcobe omhlophe kodwa suke kuwumoya yomlozi kahle kahle wonke umuntu uba nendlela yakhe yokuphila nendlela yakhe yokuzwa kuye kuthiwe khona nomlozi wendaba kukhona umlozi wamanzi angiwazi-ke mina wendaba ngazi lo wamanzi ngoba ngisho udla ukuhamba lakhona into eziningi zalo zisuke ithinta amanzi impande nje usuke uyidla uma uphakanyisela umlozi isuke ithinta kakhulu amanzi uma ingathinta amanzi useceleni mhlawumbe isihlahla seduze komfula usuke